Uthini kuthina wena? Uthi uyithole ephakethini lejacket yakhe? Ngiyakutshela ke. Manicabanga lo Jisling uthengele mina. Hayi sihlobo abuye kusize wakho lo. Hey, manje mangewona owami pho okabani? Awusihlobo. Ifana nombatha nje lento le. Umbatha uyamazi nawe sihlobo, uthi umbatha nje ey ugangile. Uyakhumbula sihlobo sesimfica bembophile bemgcobe no cream. Ungangikhumbuzi nje leyo nto sihlobo, angifuni nje nanokuthi ngize ngilonge ngiyikhumbule into enjalo. Yazi okunye okungixwayisayo nje indlela okwenzeka ngayo izinto. Uyabona angifuni ukuthi lento ngize ngiloke ngiyicabanga. Kodwa manibona uyangishithela. Hey, uyazi namadonga into engakutshela yona nje ukuthi hey labantwana laba bekhwaya hayi banzima ntombi. Nami ngike ngacabanga ukuthi mhlambe lo Jislingo omunye walezi ingane, kodwa angifuni nje lento ukuthi ngize ngilonge ngiyifake emqondweni. Madonga ithi ngikubonishe nje kusakahle. Labantwana ungabathathi kancane. Into okufanele uyenze wena ukuthi uvule la uvale la. Yabo sihlobo kwakho ukukaze intombazana kaMthembu. Yiphi yona? Uzethu. Hayi mina sihlobo sengizwe olukhulu ngaye ukuthi hayi isiketi sihlobo ave sisheshe ukwehla. Exactly. Njengoba ngisho ke ntombi. Wake up. Vuke emaqandeni. Yebo.